Dumiso umhla ka2 sobe sinenkonzo ye Thanksgiving lapho kwaMpostoli uMbuyazi umama usazonimemezelayo nakahle asegcineni sememe ngicela osetholile angifundele incwadi yabaseRoma chapter number 8 sifundani verses number 28 sesitholile sonke mase nithole sithi amen kwenzeka njalo umuntu athi amen engakatholi awu amen yes sambeni ke Romans 8 verse 28 Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Repeat it once more. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Somebody say amen. Ashon sonke sithi siyazi. Hallelujah. Namhlanje kuseni bathandekayo ngifisa ukuthi kwesibuke kafishane lengxenye yembhalo bese siyathandazana. Kulula ukhuluma uMpostoli Paulo ubhalela ibandla laseRoma. Bekade ziningi izinto abekade ekhuluma ngazo ngenhla. Phakathi kwazo ubekade efundisa kakhulu ngokuhamba ngomoya singahambi ngenyama. Akhuluma azafike ke nanokuthi akhulume ngendaba ethi umoya ongcwele ke uyasibubulela uNkulunkulu ngamazwi angayiphimiselwe. Lithi ke lokho ukwenza ngesikhathi sethu sobuthakathaka. Shothi ngalesikhathi engathi asinayo into singakwazi ukuyisho. Ethi umoya ongcwele uyakwazi ucaphuna amazwi ewathatha enhlizweni yethu. Mesithi iBhayibheli asikhulumele kuNkulunkulu. Ukhuluma lezo zinto kuPaul noma kumoya ongcwele ngoPaul. Ukhuluma lezo zinto ufundisa ibandla laseRoma. Usehamba uzufika kule part gama lisebenzise loqala elukhiyela elokuthi siyazi. Shothi ukhiyela ukuthi leli verse lonke likwazi ukusebenzisa senzela ukuthi fanele uyazi. Uthi we know because enye into engase i-challenge discover ukuthi izinto ezikaNkulunkulu ziba more zikunika isense kakhulu zibe ufuna ukusebenzisa igama lezulu ziyakusebenzela yes zikusebenzela kakhulu mawumuntu onolwazi mawungazi kungenzeka njengenkukhu ukhale umiphekwe esaka lomqhakazo but ushawa ukuthi awazi. Igate laleli verse is one of the biggest verse in the Bible engicabanga ukuthi liyashunyayelwa kakhulu noma liquote kakhulu kodwa kukhona izinto engifuna sisondele eduze ukwazi siyibone ngifuna silihlaziye silibheke eduze. Lithi iBhayibheli we know siyazi umthandazo wami omningi ngithandaza ethi uNkulunkulu asisize siphumele kulolu izinga lolwazi. Kathi sifikile bathandekayo la khona okufanele sisetshenzelwe khona into esiyaziyo. Ziwu2 izinto ngifuna ukuyikhuluma. Eyokuqala eyokuthi akukuhle ukuthi iBhayibheli akukuhle ukuthi umphefumulo ungabi nalwazi. Akukuhle ukuthi ungazi. Bese uthi okwesibili akukho kuhle futhi ukuthi kukhona ulwazi onalo kodwa ulwazi lingakusebenzeli. Manje sifuna ukuphula lezi zinto zowuthuke. Lithi ke iBhayibheli ke we know siyazi. Yile siyaziyo ke sisifunda. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu. Number 1 lithi iBhayibheli isho ukuthi ibandla le somebody say amen. Shothi lolu lwazi fanele lwaziwe obani laziwe abamthandayo uNkulunkulu. Kusho le information ikhishelwe abantu abamthandayo uNkulunkulu. Leli gama lokumthanda uNkulunkulu bathandekayo vele nje senze into ezobalula ukuze ungalokho uyikhipha ngaphandle kanti uphakathi. I-message shothi le eya ebandleni likaKristu. Abantu abamthandayo ubani bathandekayo? Lithi iBhayibheli siyazi ukuthi kwabamthandayo
ayi asaze wabangamthandiyo angenanga lapho bathandakayo futhi nathi asithunywa sikhulume ngakho sithunywe ukuthi sikhulume nabamthanda siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu kusho ukuthi ngezinye indlela kubazalwane futhi mayeke nje waba umntwana kaNkulunkulu leli verse ke seliqonde kuwe ngqo kusho ukuthi lento sobe siyikhuluma la isebenzela abazalwane kodwa ngimemeza nikhona nibathandakayo ifa leli labazalwane nikhona bathandakayo ifa lamakholwa leli ifa labazalwane likhulunywa siyazi bese lithi iBhayibheli ukuthi kwabamthandayo shona sonke kwabamthandayo vele wenze nje nawe uyamthanda uNkulunkulu shona kanjena nethanda ngiyazi ukuthi kimina ngoba likhuluma nawe manje awu amen bathandakayo yes lento bathandakayo ispecific ifa okufanele ukuthi bathandakayo makukhona umuntu omzalwane angalazi lelifa ngoba la kuqondwe ngqo olifunda kahle iBhayibheli ungalijaha ulibonthi la le address abantu ngoba umfana la manje addresswa inombala addresswa abantu abamthandayo uNkulunkulu kodwa nikhona nibathandakayo yayinto yethu le kodwa nithuleleni bafowethu leli verse leli laqonde ngqo kubazalwane ikamera yayibheke kanje kubazalwane kwasangathi ke yayisebasitha ke labanye abangakasondeli enkosini kodwa iyabheka kubazalwane siyazi ukuthi kwabamthandayo once nje waba umzalwane wayinikela kuJesu wamthanda uNkulunkulu wamkhonza uNkulunkulu libhilonga kuwe ivesi yini leyaziwa ke come konke kusebenzelana kube ngoku somebody say konke phinda futhani konke lithi iBhayibheli konke kodwa kwabamthandayo kodwa abathanda kanikhona lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle kodwa nikhona nibathandakayo kobani konje once nje waba ingxenye yebandla bafethu deep lento yokuba umntwana kaNkulunkulu ngoba iningi ama systems ashintsha nelanga wamukela uJesu kwaguquka ama systems neindlela zokwenzeka kwezinto kuwe zifitha ke manje izwi lithi iBhayibheli kwabamthandayo konke awulithuli isonto yazi nalo ikhipha ngaphandle ngathi lifakile iBhayibheli konke nikhona nibathandekayo konke nale ushiye ngaphandle lithi iBhayibheli konke kuyasebenzelana lithi kusebenzelana kube ngobuhle hayi lithuli isonto lami madoda nikhona nibathandekayo awushoni soka sithi konke yes nale ucabanga okunye kuyakhalisa okunye kuyakujabulisa lithi iBhayibheli konke kubhizi kuyasebenzelana lithi iBhayibheli kusebenzelana ekhona ihumusho engeke ngalifundi bafowethu lithi kusebenzelana kube ngokuhle kusho ukuthi ama results egcineni azokhipha into kodwa kwenzeka kwabam inkosi ikwazi inkosi yenza nje mase kubheka kwabamthandayo ngisho upoison uqobo ngisho upoison uqobo lwawo meke wafika kolaba abamthandayo uvela ngoba bafethu lento iyifa kodwa nikhona nibathandekayo ayikho into efika kumzalwane imqede anything eza kuwe uNkulunkulu uyifaka kuleli verse uvela thini le kuma kuyisikhala athi silethe makuhlupheka athi kulethe makuba umnyama athi kulethe mase kuhlanganisa ndawonye kusebenzelane listen to iBhayibheli work together kusebenza khona I win for good for good funda ngoba ngifuna ukufunda ngesizulu ngiliqede bese kukhona ikhona iversion yesingisi umphefumulo wami upholisile namhlanje yebo
kulabo Mana ke ababiziweyo siswamfunda ivesi evela ngathi uyagcwalisa sile. Yes, konke. siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu Kwabamthandayo uNkulunkulu. konke kusebenzelana kube ngokuhle Niyamuzwa ukuthi uNkulunkulu. Konke kwenze njani? Kube kwabam. Yes. kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe Wow, hallelujah. Thwa kubantu beceba, shona sonke abantu kubantu becebo. Lithi kulabo ababizwe ngecebo likaNkulunkulu. Sho wena abazalwana kushiwa abafundisi. Sho abazalwana abantu ababizwe ngecebo. Awuphela ubize ngecebo eliphakemeyo. Awu kodwa nithuleleni bafowethu. Wena umuntu wecebo shaya isifubeni thani ngomuntu wecebo likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma unjalo uyikhola into eyishoyo konke ke kusebenzana kube ngokuhle. Abamthandayo nabantu becebo. Abantu becebo bazalwane uNkulunkulu wenza sure ukuthi yonke into ibisebenzelana kube ngokuhle. Kwababizwe ngecebo. Ngicela ningifundela ihumusho lesingisi. Qala ngeNIV isifanele iBhayibheli efanele lifunde lonke njengathi And we know that in all things God Whoa, ungasheshike sisi ngoba nami ngiyasho mahla awunayo into yoblokhoza wena uhlalo wena ngiyasusa usheshisa ukuthi phela ufuna ukushesha uhlale phansi nikeni microphone anikhona cordless enisapho siyafa hlala ke sisi funda ke yes ngicela imbambeni bafethu sesisothandazana ngakudala yes come. And we know that in all things God works for the good. Whoa. And we know that in all things. Oh, amen mathandakayo. Lithi siyazi ukuthi ezintweni zonke shona thana ezintweni zonke. Lithuleleni isonto asishoni sonke sithi ezintweni zonke. Hallelujah. Lithi iBhayibheli we know ukuthi in all things. Yes, come. God works for the good. Lithi ke leli ke this time God works for the good. iNIV ke yona iveza kuNkulunkulu. Eyintweni zonke. Ovele afaka ama-avaroni. Afake nama gloves ukuthi zonke izinto eziza kuwe. Kube uNkulunkulu oyisebenzela ukuthi ikhiphe okuhle. Kodwa nithule bafowethu. Uyabona ngifuna uma uphuma ngaloya emnyango namhlanje ungasabi lutho into ezayo. Makwakho into eqhamuka uthi ize emsebenzini izongena emshinini. Kukhona into efuna ukuzoyikhipha enhle ngoba ayikho into efika kimi ikhipha ama results angishonisa phansi. Ngoba lithi iBhayibheli iNIV ke kuba uNkulunkulu owenza isiqiniseko ukuthi zonke izinto ziyasebenzelana. Sikhipha okuhle. Kodwa litulisa into lami nikhona yini? Yes. Works for the good. Works for the good of those who love him. Yes. Who have been called according to his purpose. Somebody say amen. Lithi kulabo abamthandayo mase lithi kulabo ababizwe ngokwecebo lakhe. Kwabamthandayo and kulabo ababizwe according to his purpose. Uthi wenza sure ukuthi kubantu becebo yonke into iyasebenzelana ibe ngokuhle. Kodwa nikhona nibathandekayo. Ngizokhuluma la ekhaya nikhona nibathandekayo. Uma usathanda ukulungisa ibackground yakho athi 1 2 3 4 5 meka wafika Christ ushintsha ibackground yayizokubulala. Uthi yazi wangisebenzele ethi ngingamazi umama. Yazi ukube kuyangami ngabe namanje yazi ibitterness yongamazi umama yangisebenzela uyacabanga ukube ngakhula kube kama ngake ngilithola ivangeli ngoba uwenza yonke into awuthi kusase ngikhuluma kanje bathanda uyazi into wenye ikhathi kukhona abantu bafowethu khona indlela yethu esikhula ngayo
sithi awataya siyazi ubaba kangikhonanga athi uNkulunkulu kobuyazi ukuba wakhona ngaba ulazani ifane ngabe wena wawushisa impepho phambili bonga ukhuluso ugogo wayithandaza uyeke ubaba bonga ukhuluso ugogo wayithandaza ngoba ngaba usindisiwe namhlanje angilwa ngisho kabi angipromote kodwa ngisho ukuthi yonke into kwabamthandayo iyakwazi ukusebenzelana ibe ngokuhle hey haleluya ngokomthetho ufuna uma ususindisiwe ungakhali kuzokweqe ukhalela irejection yaseyizolo uthi ngiyabonga ukuthi ngalesikhathi benganginakanga lento uyangichanela ngaze ngacinga uNkulunkulu ngaze ngamthola khona abantu ufana ba celebrate namhlanje engangiqala nqa emlandweni ngizwa umuntu leyabo le market yabona umuntu waqeda le advert nokho wakwazi ukumphazamisa angazi kwa uyi-advertise yani sengikhohle kodwa lo muntu khonto wayifuna ukuyipromote useyikhuluma amazwi uthi wayekwase isikhathi sakhe sokubonga ese-achievile obana bayazi lo advert wayesekhathi sakhe sokubonga ese-achievile athi ke ngiyabonga angazi umbongo bani sihambe uzofika nakuthisha uthi ngiyabonga nothisha wami shuthi kwawuthisha wama-sports ngiyabonga uthisha wami ongangifaka ngiyabonga uthisha wami ungangifaka eqembini lakhe lebhola shuthi ayikwanga kahle enyaweni lapha shuthi wathi uthisha awuzama okunye khehle ngathi ibhola akulona lakho wathi ngiyabonga thisha wami nokungikhipha esikimini ngongangifaka ethimini yakhe yebhola mhlawumbe ngabe ngumdlali webhola namhlanje ubongiswa ukuthi yabona la thisha la thuba wangicisha lona la ngenza ngacinga into esingiphumelelisiile namhlanje mhlawumbe ngaba umdlali webhola ngabe lo muntu enimbona namhlanje owuprofessor makuprofessor ngaba akasiye mhlawumbe ngaba i-soccer star manje ngiyabonga thisha wami please ngiyabonga kakhulu kwakubuhlungu mhla ngiyekhaya kwakubuhlungu mhla ngiyekhaya kuthiwa ngisezokudlala ibhotwana uphumile esikimini kodwa ngiyabonga ukhishwe esikimini ngoba konke kusebe kodwa nithule bafowethu konke kusebenzelana kube kwababizwe ngecebo somebody say amen obani abantu engibashumayeza namhlanje abantu obani abantu engibashumayeza abantu ababizwe ngokwecebo lakhe lithi konke kuyasebenza obani abantu abayikholwa lento eyazi ukuthi ngifuna ukushumayeza abantu abayikholwa uyayikholwa lento uthi konke kusebenzelana kube awukazi ungaye endaweni ubufuna ukuya kuyona uphatheke kabi musubona later ngiyabonga ukuthi ngicine ngayanga la uyazi uba ngayanga bengeze ngikwazi ngoba uNkulunkulu wenza sure ukuthi impilo yomuntu obizwe ngecebo uyayipositiona itime ayenze yonke into isebenzelane ngoba kodwa nikhona ngibathanda kabi funda iversion engiyithandile enye New King James obviously standard like me New King James come and we know that all ayibo sengimina ngivule kwendawo sorry yes and we know that ungasheshe ekhaya yes and we know that all things work together nayo ke le ithi yona ke NIV this New King James ithi siyazi ukuthi zonke izinto zisebenza ndawonye for good all things work together in New King James it all things work together for good yazi uthi zama usivezela ukuthi uma kufika lokho uthi usakulindile uqhamuke lokho uthi ulindile uqhamuke lokho uthi usathi kodwa Nkosi ngenzeni emhlabeni uqhamuke nalokho meke kwahlangana kodwa nikhona nibathanda kabi kwahlangana empilweni yakho uNkulunkulu uvele akwenze kube ikhono kusebenzayo lithi kusebenza ndawonye kodwa abafuthi nikhona nibazalwane kusebenza work together for good ngalesikhathi ubhizi ngapha ukhala wena uthi awu Nkosi yami ngithi ngapha ngiyabamba kuyahlukana ngithi ngiyaxhaka ngapha kuyahlakazeka ngithi ngiya-apply ngiqashwa ngithi ngenza ukuthi athi uNkulunkulu kuba uyabona ukuthi kwenzekalani njoba kubhizi ukwenza njalo kusebenzelana kuphuma okuhle kunabantu abastrong kabi namhlanje umuntu uzobuka kwahlanganisa
wahlangana izinto wahlangahlangana ngenkathi izinto zibhizi ihlangahlangana zakhipha a quality person. All things work together for good. All things work together for good. All things work together for what? Cool man. All things work together for what? Konke kusebenzelana kube ngokuhle. Konke kusebenzelana kube ngo. Kali hlanga hlangana. Yeah, yes, to those. All things work together for good to those who love God, Laba bamthandayo uNkulunkulu, yes. to those who are called according to his purpose. Somebody say amen. Kulabo ababizwe ngakweceba. Ngifundele NLT. And we know Whoa, ngifuna ungizwele kahle ke la. Ngifuna ayabona NLT ingithe uzongivalela ngeamplified. Hayi yona ke vele eyokuthandaza amplified. Uma wafunda yona uzovula uvale vele kuyafana. Yes, come NLT. and we know that God Causes. Khuluma. everything to work together. Somebody say amen. Ay NLT ngibulele. Ithi ke yona nobogogosi bami. Lithi for we know that God lithi ke causes everything to work together for good. Leli gama lika causes lisho ukuthi uNkulunkulu wenza ukuthi izinto ezenza kuwe eziza kuwe zisebenze zikunikeza ama result okuhle. Lithi ke uNkulunkulu umphehli waloyo nto. Hey, hallelujah. God causes everything. Everything. Should I not choice? Since I see imbaso kanje kuwe. Mase sithi sayifika nje kuwena mase uNkulunkulu ayishintshe. Azenze zikusebenzele kuba ngokuhle. Lithi iBhayibheli our God. Somebody say our God. uNkulunkulu wenza ukuthi zonke ayikodwa abafowethu ngangcono khona ngikhonza nabo. Lithi iBhayibheli zonke izinto, I mean zonke, everything zisebenzele wena for good. Actually bekufanele akahlahla impilo yabazalwane bekuyimpilo yosmile all together. Kungena ndaba ukuthi yini efika. Xa usekuza ukuthi uNkulunkulu uzokwenza lento. uNkulunkulu wozala uzoba yithuluzi kaNkulunkulu akodwa nithule bazalwane. Makuthi kuyafika wozala uNkulunkulu uzokwenza ube yithuluzi wena. Shuthi uNkulunkulu beshodelwa amathuluzi wokukhipha into enhle ke come here. Ngoba lithi iBhayibheli God causes. There's one man in the Bible igama lakhe uBarak. Le ndoda kwakuyindoda yakwaMowabi. uBarak wavukelwa into nje uIsrael wacela ukuthi ucela ukudlula ngasemkhawulweni yakhe. Banza nje into efeka bathi awucela ukuthi Barak usilekelela siyadlula umthetho wathi asisile kuwena siye eKhanani. Kodwa bese sicela ukudabula la emnceleni wakho siwele. Uma ethola imessage uBarak wathi there's nothing else. Laba khonto abaphekwa abafuna ukuzodlula abafuna ukuzodlizwe la. Wayesethi ilula lento angizokulwa nabo ngenkabi angizokulwa nabo ngekhali angizobathumela izimpi. Ngizobacelela ibambe khehle. Ngizobacelela ngizohamba ngoba landela uBiliam. uBiliam is one of the prophet eyayikhuluma izwi kanye lenzeke. Wathi kodwa kulokho ngifuna ukuthi uBiliam angizele nje ngifuna ngiqalekise une history. uBiliam wayithi manje uyaphumelela uphumelele mayithi namhlanje kuphelile ngawe ufe same time. Kwathiwa siyamaza uBiliam is a very great man. Izwi meke walirelease liba njalo. Ngikhona abantu abanjalo. Wathi meke walikhipha nje liba njalo. Wasethwa wathamba wamqasha uBiliam. Wathumela kuyena. Wathi hey kunesizwe sika Israel inzalo kaJacob iyawela eKhanani. Ngizwe ikhuluma into othi ifuna ukudlula la ngazi kodwa ngiyayibona ukuthi ifuna ukuzodliswa. Ngicela uze la uzongiqalekisela bona. Hey my God. Khona umuntu ongaqasha abantu for ukhesa abantu. So yabona kunzima lembusweni. What come and cast them? Funa ubaqalekisa. Funa badlule bengenasiqalekiso, funa ubaparalyze. Come and cast them.
Lithi uBhayibheli uBiliam ngile drama yabo ke uBiliam wathi no I can't do that. Wabuya wamncenga wamnikeza nemali eningi. Lithi iBhayibheli waphuma kuBiliam ukuba ahamba ayoqalekisa uIsrael. The sesendleleni egibele embongolweni. Lithi iBhayibheli ingilosi kaNkulunkulu yama phakathi kwele. Yama la yabona makuthiwa ngayibiza kanje lento. I-bridge engekwazi ukuthi ayikho indlela yokuphuma ngapha nangapha yama la. Lithi iBhayibheli iphethe inkemba ngesandla. uBiliam wangayibona ingilosi washaya imbongolo ubiqhubeka. Lithi iBhayibheli imbongolo yalala phansi ibona iangel. Isho ukuthi ingelosi yabonwa imbongolo yangabonwa uBiliam. Yabo? Lithi iBhayibheli yalala phansi imbongolo yabhatalala. Wayishaya mos. Wayishaya. Lithi iBhayibheli wayishaya 1 yabala imbongolo 1. Wayishaya yathi 2. Wayishaya wesithathu yathi imbongolo is too much. Yayisithi ungishayelani kathathu. For the first time in the history kuzwakala isilwane esikhuluma. Ngoba uNkulunkulu engenza noma yini to protect you. Engakhulumisa ngisho imbongolo. Inina ngiyazi ni celebrate imbongolo. Mina ngibuka ivelu kaIsrael. Ngoba akuzona zonke imbongolo ezayikhuluma lapha. Kodwa yayikhuluma ibhekephi. Ngoba uNkulunkulu makukhona izinto eziza kuwe uyokhulumisa ngisho imbongolo. Abantu abaningi bayicelebrate imbongolo ekhulumayo. Mina ngiyabona yayikhuluma imbongolo kwakade yapi. Igibela indoda athi uhamba uyokhesa uIsrael. Umuntu wayeceba kusanibonani abantu beceba. Makashintsha nikhona nibathandakazi. Ukuyoqalekisa umuntu wayecebo yathi imbongolo never on the Sunday. Lithi iBhayibheli yathi ungishayelani kathathu. Yathi imbongolo since ngaqala ngokuseva ngake ngazindela yini. Ngake nganqaba yini mawungithuma. Awuboni i-Road roadblock. La ubona uvula amehlo awuboni. Awuboni ukuthi kusibhedele namhlanje awuboni insuku ayifani. Awuboni ukuthi khona abantu basezulwini abami ngaphambili. Awuboni akusona insuku ayifana nezihlule. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wavula amehlo omprofeti wayibona ingilosi kaNkulunkulu imi iphethe isod. And fanele simbongele uBiliam ugibela imbongolo ekwazi ukubona ingilosi. Otherwise uBiliam ngabe uyihistory namhlanje.